Africa by continent, Africa by home, Africa by enemy of our ancestors, Africa by enemy of my baby. Sibingelele ekhosi, sibingelele uhulumeni, sibingelele MC wethu ukuthi okudala. Nasibingelela amakhansela. Mhlambe ke awuningi okwazi soba kuncane nje. Akuzuba mhlawumbe soba kuthathu, mhlawumbe soba u4. Into esibheka la namhlanje sibekwa izinto eziwu3. 1, khuluma uthisha omkhulu. Angithisha omkhulu khuluma uthisha. Into esibheka la 1, ingozi idalwa yini? Kungaba iphutha lemoto. 2, kungaba iphutha le-infrastructure. 3, kungaba iphutha lomuntu. Yabona kwabo nje ilezi zinto eziwu3. Kuyenzeka ke kuhambe bese kukhulunywa ngani ngeweather. Kodwa yonke kuzokhulunywa ngoweather, kukhulunywa ngokuthi umkwaqo, kukhulunywa iphutha lemoto. Into ewuplate ewumgogodla ukuthi sibe la umuntu. Uma kuthiwa imoto kuzothiwa mhlawumbe kuphela ama-brake, yabo inama-defects noma kube ne-pothole, uzoshawa yini? Sisho la ukuthi umuntu sabyphassa i-learners. Into evika yonke leyo nto i-learners. Ithini i-learners? Ithi i-learners kwi-residential area la kuhlala khona abantu kunezakhiwo 60 kilometers per hour. Wethanelo 60 kilometers per hour we-learners uthi imoto mayikade iphelelwa ama-brake, izophelelwa ama-brake aba ngu-60 kilometers per hour. Bese kwenzekalani? I-impact yengozi akuzuba khona lokhu. Kube khona abababeki abantu abazomthetho, illegal fraternity, makusasenkantolo bezokushaya ngani kuphela i-learners lethi letha i-excuse enkantolo ukuthi imoto yaphelelwa ama-brake. Bese umbuzo ukuthi uhamba ngophi umgwaqo, bese uthi wena bengiphakathi kwemizi, bese thina asibhekeke ithini into yakho le-speed limit esithini 60 kilometers per hour noma kwenze indawo ithi 40. Uyabona la kwenzeka khona le ngozi ngafika into yakhona yikho ngisho 60 kilometers per hour nabantu hamba ngo-40. Zingabi-ke izingozi siyi-attendile lapho abantu behamba khona ngo-40 imoto ephelelwa ama-brake. Kushuthi siyawakhipha ama-defects emoto la, sishiya ingcaba nobani nomshayeli. Bese iyahamba inkulumo iyothi mhlawumbe umshayeli akanayo i-experience. Hayi, angikuphethe i-learners useklasini. I-learners etshelayo ewumgogodla wayonke ithi i-learners-ke uma ungakayitholi i-license uphethe i-learners ngeke uhambe nabanye abantu kodwa uzohamba nomuntu onezincwadi. Kusho i-learners le-excuse mhlawumbe kuthiwa hayi manje ukuthi bese musha i-experience. Cha, angithi useklasini uyafunda imithetho yomgwaqo kodwa uma uyibypassile i-learners kwathiwa senza indlela esheshayo, into ebalulekile zincwadi ilapho-ke lethiwayisiya. Isizathu esisibeka la namhlanje kubypasswa ini i-learners, kanti i-learners yena owumongo, yena ukhiye womgwaqo. Uma uhamba ku-freeway ithi 120, nawe wehlukene ungena ngo-60 ube u-80 kube u-100 ube u-120, uyahlukana ucika ukuthi ukuphi nalowo freeway. Yini 220 na kwenzela ukuthi 120 noma ngathiwa kwenzekalani imoto iyaphunyuka, mayiphunyuka angeke sibe nale impact. Uma kuthiwa zishayisana khoma kanje mahlanu, onke hamba ngo-120 lonke hamba ngo-120 bese ziyaphunyuka ziyaqonda mhlawumbe ishelele ngesimo sesuku, ukushayisana kwazo ngeke sifike kule simo. Abantu bazolimala, bazophuka, bazoba nama-injuries ngeke sifike la. Kodwa ukuthi imoto mayiphelelwa ama-brake kade u-140 u-160 u-180 problem yaqala sizoba lapha.
engizovala ngalo lithi ilearners iyona ewukhiyi alaba abafundisayo ezikoleni asingafundi lento leyokhetha ama-anti ukube bekukahle lesothi nabengcono singena masufundile nasi singene eklasini kukhulunywe ngelearners uphawu lomgwaqo lushukuthike ngoba izona lezi zisikolelayo kuzoba nomuntu abadala bangasekhaya abanama-vropa lento yama-vropa ifundisa iy'ngane ukuthi ingane ijahe ukuyoshayela engayifundeli learners. Uma besenza i-learners ibe i-lifestyle before siyongena kwi-driver's license bese ngeke sifike la. I-weather bese hayi umuntu ukuthi izulu belina bekuhlelela cha izulu maqala kukhemezela nje litshela wena shita i-attitude yakho emgwaqweni ngoba la mgwaqweni ohamba kuwona ngenzeka ukuthi-ke kunodizili no-oyela abachitheka noma ngokuhamba kwamatrafiki kuleyo ndawo umgwaqo usalusunalo lokuphethezi kadizili uma kufika imvula ngoba nemvula zehlukene imvula esinazo u-2 khona nemvula othola ukubukisa nkomo bese kwakhona nemvula le othola ukuthi-ke athi sithopho le mvula engathi sithopho iyona engcono ngoba iyawuwasha umgwaqo imoto izokwazi ukuthi ibhalanse kodwa le mvula othola ukubukisa nkomo emakhemezela ivele ivokomalise amafutha lapha emgwaqweni uzotshayela imoto ivele ishele. Yikho uvele ubona ukuthi umuntu uma ehamba ngevrupa noma lutho lemoto ehambe ngo-200 108 izulu leli uvele ubona ukuthi la akukho. Sivale umalume sikhulumile uthisha ukhulume kakhulu. Ngiyafisa ukubona izingane nabazali ke-trend iy'moto esihamba ngazo sisikoleni siyibone nje ku-Facebook ke-trend lezo zinto hhayi ezinye izinto bese lento ekhulunywa umalume uthisha ethi umalume uthatha iy'ngane la uma befika kule point bayishithe bayithathe bayifake kulezi y'moto uthi ukuthi namzali wazi ukuthi ingane yakhe ihamba ngemoto emhlophe ifika esikoleni sihamba ngemoto ebomvu uma kwenzeka kuthiwa imoto ebomvu wena uthi ingane yakho ikhiye kanti bayishite lapha awazi and la mgwaqweni kulezi ngane lezi sine-problem entsha le-problem engalokuthi kuney'ngane e-autistic abazali ngenza ukuthi bakuyidinayala abanye ngenza ukuthi angabazi uma umalume uhambisa izingane ezi-autistic esikoleni ingane i-autistic inezinto ey'ningi phakathi la ihlala khona yibona esukuhleli khona esithini ayishintshwa unyaka wonke imoto esuke ihamba ngayo umbala mawubomvu funeka ibe bomvu unyaka wonke leyo ngane ayizwani nomsindo uma kuba nengozi kufuneka ushintshe iruthi kufuneka umise imoto ukhulume nalezi ngane autistic uyitshela ukuthi umgwaqo uvalekile manje kodwa sisaya khona esikoleni kodwa sifuna ukuthi sijike sihambe ngale ndlela engaka sisaya esikoleni ngoba uma kwenzanga lokho lezi ngane usuyilahlile for the whole day ingane autistic lezi izinto ongakhulunywa ngazo ukuthi lana siney'ngane njengoba bey'hambisa nje esikoleni kuney'ngane autistic abazali bazo bakuyidinayali abazali bazo abazi abanye bayazi abanye banamahloni ethwaye ezinye iy'ngane ey'valelekile ngesikhathi isikhathi ngoba vele angehle ngawona ngezicaca ngethwesi khona manjalo wena kuza isikoti South Africa ubona khona qabla baketanga ukuba lo stop into yakhumala ku-TV beyakhala ku-TV nami umuntu omdala ukuthi mase kwenzeke yonke into in our culture we call him umuntu omdala the eldest brother zonke izinto zehlela yena mase kwenzeke ingozi isa straight to him lokho August last year siyangcwaba kanje siyacela bafowethu bodadewethu umuntu omdala nansi TLP siyabonga mfowethu siyabonga so much thank you
uNkulunkulu akusize, uNkulunkulu akuqinise. August last year lezifo zesihambayo ezemindeni manje kusezona ezabantu abahlukene, kuba umndeni noma abantu besigodi esisodwa, uhlobo lezifo esihamba ngazo manje. I thank you. Siyabonga, singahlala phansi sifise ukuthi sibonge kakhulu kahlelo oloba sinikeza ithuba sibonge noNongala abomswele sehla ngonyawonhle abakhona ngaphambili sizwile ukuthi uNondaba benze sikhonza ngezwi oqhamuka sibiya funerals. Sifisa ukuthi umndeni uNkulunkulu awukhumbulile, umndeni wakaNdawonde kakhulukazi umndeni wakaKhambule oBangazitha. Sifisa ukuthi babingelele, sihamba nomhloko yomnyango uMangubo lapha eduzane, ambassador yethu uNongala une-leadership eqhamuka from testing, from national director is also in our midst. Naseprovinsini ukuzokwenza sure ukuthi isimo sisiqonda kabanzi. Ngifisa ukuthi ngibingelele umphakathi wonke, iy'kole zombili mfana omncane uThowa kade wadlula kuzona. Ngicabanga ukuthi-ke usize igwalo emehlweni kesimele esinje ngoba usuke samncane kakhulu umuntu oseminyaka u-15. Wonke nje umuntu-ke nasendaweni usuke sabheke kukhulu ukuthi zinkulu into ezingenzeka, kodwa uNkulunkulu uveza udaba lokuthi umuntu umaze eyihluli abese yambusisa at the same time, bese kuthiwa vuka qhawini namandla usebenza ngalowo mandla enginika wona. Ngakabonakali lutho, ngiyajabula-ke nokuthi ngibone uqhawe makamtho uNkulunkulu wayelazi lesuku. Kuyangixolisa kancane ukuthi ngiyakubona ukuthi ubesondele eduze kwakho nalesimali siyavela ngoba unethemba eliphelele. Kusho ukuthi uyijwayele indawo kaNkulunkulu, iyona ezovelekelela. Kuyiqiniso ukuthi nje uma sesihamba siyekhaya ngaphezulu bekuyobe khona uthango, bazohamba bonke labazalwane, azovuka ama-minute this afternoon ukuthi at least bebhekisele usuku nosuku lapha ekhaya. Zoqala-ke manje mosothola i-reality nama-stages akhona wonke avuke. Siyezwa kodwa ukuthi umndeni-ke ukhulekile iviki lonke, futhi siyabonga kakhulu ukuthi angimthuka uNkulunkulu. Kuyisibusiso ukuthi ngathi-ke kudlula isimo esikanje, kodwa-ke engamthuka uNkulunkulu. Iqiniso lidala, iqiniso lenzemzana, futhi elinamandla iqiniso. Ngifisa ukuthi simele kulona sesishini uNongala ukuthi ukhona umuntu ongalenzanga iqiniso njengoba singane namhlanje. Ukhona umuntu obekade ne-opportunity ukuthi enze iqiniso, kodwa wadecide otherwise. Wakhohlwa ukuthi iqiniso liyaqhubeka nelilandela isimo sethu. Sikhona-ke namhlanje sizodlulisa umuntu ebesalinde enkulu nje wakushiwo nje ukuthi bengenzeka noma yini ngempilo yakhe uNkulunkulu emnikezile, kodwa kwabakhona kanje. Ngiyafisa ukuthi-ke ngoba umndeni sikhulumile nawo, sabonana nawo, soqhubeka sixoxe nabo, uma kusekanje siye sibabone sesidlulile bafundisi impatho ehlele ukuthi sithole ukuthi kwenzakaleni nemoto ngoba udaba kusuke sensitive. Siyabuya siyitshele ifamily ukuthi these are the realities, naku okwenzekile. Kodwa njengoba nibona siyalazi iqiniso ukuthi nathi bazali, nathi bafundi, nathi umphakathi waseMbali siyomlekelela uhulumeni ukuthi inqola nje egitshelwa ingane yakho, ngoba akusho ukuthi uma itekisi ingekho esimweni esihle uyadiscount uthola iprice engaphansi, uyaqhubeka ukhokha imali efana ncimishiso. Kungcono ngoba esisebenza ngabe emgaqweni usankhakho particular uyasivumela ukuthi cha abo bayayibheka le moto, nathi-ke siyabheka le moto sizi-test. Kodwa bezongena imoto ihambisa abafundi ibalekile nokuthesta, kuyangenzeka izinto sisuke silayela umphakathi. Kuwumsebenzi womzali nomzali-ke ukuthi imoto nje ungenzeka uyasebenza ehambisa ingane yami kunosuku, hhayi lona yini ibhokisi elihamba emgwaqweni.
ayilona lifuna le moto usuku nosuku ehambisa ngalo ingane esikoleni. Umsebenzi wethu sifakisa ubuhlungu nobunyuke mosozwa izingane zisho ukuthi beziletha kanjani nomthobe kwenzakalani ngoba nazo zithintekile. So sizofika nasey'koleni sifuthi soyenza i-memorial service. Iqale ngosuku lokuqala nolwesibili kwakudlule iy'ngane ezazikade ziwu-4 including umfowethu uMthobe. Yahamba-ke kukhona omunye futhi nakhona indodakazi yakandawonye edlulile emhlabeni izolo. So sebewu-5 bebonke siyanakekela nje babeseduzane. Zikhona kodwa-ke bafundisi izinto esifuna ukuthi sizigcizelele. Udaba lezingozi emgaqweni luyothatha isizwe sonke ukuthi zigcine ziphumile noma zingenzeki, ngoba uhulumeni usuke ezokwakha isimo sokuthi akube khona amathuba omsebenzi akusetshenzwe, zifike ney'nkampani zakhe iy'moto kulungiswe nomgwaqo. Kodwa uhulumeni akakwazi ukuthi usuku nosuku abheke ukuthi umuntu obengafanele abe sesiteringini usesiteringini, ngoba njengoba ngikhuluma iqiniso ukuthi lidala siyabona ukuthi umuntu onesipiliyoni nomuntu ojwayele ukudrayiva akakushiyi ukapteni omkhulu khona abantu phakathi kuwona. Ukapteni omkhulu uyawunakekela athi uyofa ufa khona naye umkhulu, kodwa umuntu ongajwayele kuyenzeka kumthuse njengoba ngisho nje ukuthi nemphefumulo ahamba nayo uyayibeka iveli kuyona. So ngicabanga ukuthi-ke siyabonga kodwa kule mndeni yokuthi isahloniphile yasenza lesimo safika ngalesi sono. Ikhona-ke njengomzali nami uNkulunkulu wangibusisa ngabantwana abawu-4 emhlabeni. Ngiyalazi udaba lokukhulula kule ndawo enkululela kuyona. Ngiyayibona futhi lezi zinto ezizithandayo abafundisi. Ngiyazi ukuthi isikhathi senivumeli nabothisha lo daba lenombolo ngizokhuluma ngalo mina. Ngiyanazi ukuthi okwamanje ngijabule futhi ngiyayenza futhi ngicabanga ukuthi nge-innocent, kodwa leyanto ikhiphisa igazi, leyanto iyisibopho, leyanto yenza ukuthi ngigcine ngingene kuma-gangsters. La mina silindele abantu abazophatha izwe. Uma ngicabanga ukuthi lento ukuthi uyejele uyofola ubizwe ngomuntu othile, ukwazi ukuthi abekho emphakathini futhi abekho successful lo bantu abacabanga kanjalo. Ngenhlanhla ngifika kaNgqondonkulu ngafunda khona eMaritzburg bafundisi. Ngangimenje lesi sifundo yakuthiwa i-psychology sasifunda nayo eShowD. Iyakuxoxela-ke ukuthi umqondo womuntu osuke ezofika athuthuke kunendlela asibophezela ngayo. Ngiyanazi nje ukuthi ngiyayiphakamisa lento, aniyazi kodwa ukuthi ingakufaka enkingeni moyenza endaweni engaphephile one day. Kungcono simxoxele ngoba you are still innocent, you are still young, futhi ulele lokushini ikhayisa abasekhasi thina. Kodwa umhlaba ulinye individual brilliant thinker ukuthi izimele. So ngoba sifuna ukuyipromotha lento sisho ukuthi yenzeka bekwenzeke njani, sida sinimkhuze kuyona ukuthi le ndaba omehleli ngithina nama-group yaqala kancane nje eNewcastle, bagcina abafundi sebephatha okusho bengasadlula abazali ntabanga bebevele emsebenzini. Kwafanele zekusuka uhulumeni wakwaZulu-Natala ukuza shwalense umhlola izingane zesikole sezigwele abantu ababo-23. So ngiyanicela ukuthi ngiyanazi ukuthi ikhona le-trick group thinking. Uma sihleli esitradini samajita sikhaselana ibhola, uma singakwazi sikuphasele sikupanishe ngendlela ethize, ayisindawo lento ngoba ibusisa wena eceleni ingagcina futhi kufaka enkingeni. So ngiyanincenga ngothando lukaKristu ukuthi njengamanje ngoba kusayenza lento kusakudlala, niyazi ukuthi isiphetho sayo siba yindlela langempela, isiphetho sayo siba yigangsterism. Manje ngoba sikhona la ngomfihlo umfowethu uMthobe
usesilekelelile wokuthi abe sacrifice ukuthi imtshele iqiniso ukuthi umfundi wase-South Africa osuke ezophumelela abistar uyasikhipha yena esiqowini esikhulu ebenzeka sempusele emuva. Sifuna ukubuya la eMbali ngoDisemba sekahle nathiwa nalika understand ukuthi there was once a time ngesikhathi sobandlululo abantu abahlala khona koMbali ngoba bemnyama babengavumelekile ukufunda ama-scientific courses or scientific subjects, your maths, your physics. Uhulumeni sebenzele kwalula nize nifunde endaweni ezinama-laboratory. Hleli ngisho-ke ihlelo labafundisi nomndeni ukuthi uma sifunde high school thina uma isifundeni saka-science ngokuthi uma ufike e-laboratory uthola ukuthi ikhona i-laboratory ngaphela kwawakhiwa ngama-90s. Kodwa mhlawumbe into ozoyithola i-glass big, mhlawumbe isipatula, futhi mhlawumbe ngikhuluma nge-potassium permanganate ukuthi bohlanganisa i-potassium ne-manganese, then kuyophuma i-potassium permanganate. Kodwa bekhona i-potassium yodwa. Lokho kunye konke ugcina u-hypothetical and theoretical. Nina sene-advantage ukuthi nane-technology elekelelayo, ninanabantu ne-material condition yanivumela ukuthi izinto zenu zenzeke nanosizo. Siyafisa-ke ukuthi nithathe lo thuba nilibambise okuyikhandla kaKhumalo. Siyathanda-ke umndeni wakandawona, umndeni wakakhabhule, sizoqhubeka siwumnyango sisazofike sisibize ney'kole silihlanganise sibe ne-memorial service. Siyazi ukuthi nabantu abamnene noma engasekho umtholo, kodwa niyofisa ukuthi ukubambisana emphakathini kube ngcono nokubekezelelana nokucabangelana ukwazi ukuthi unisize. Sizele lokho nje namhlanje ukuthi siziyeke zonke izinto esizenzayo sizowubona umndeni ukuze siwuqinise. Inkosi ithele umusa.